Hey, mabrazo mfethu, brazo. Awu sho mfethu. Yazi ngizama letha yakho angeni la. Kanjani manje? Ngithenge ngifaka. Noma sithi sifuna ukufona mfethu mina. Hayi fona kameraman. La yabona la nje dudu ngiyafona. Mana singifaka. Mkhiphe sengizangayithola phela le airtime na. Awufake mabrazo ngeke phela futhi ngane futhi ngeke futhi. Ya. Hayi ingangeni impani. Isini mfethu. Yathi sifakwe kwenye phone nje. Isini sifakiwe kanjani mfethu ngithenge ngifaka la. Ngibonisi network. Manje Manje phela Oh. mfethu. Iseko nomkhiphe isebenzile yasebenza. Buka ke angidingeki ukungena etelefoni yakho singene kule phone nje. Uzongena kuleyana. Kanjani? Bese ifakile lo mina nami ngiyayizama kanje. Ayingeni vele nje ngoba ibhala ukuthi phone ngene kwenye phone Oh, ngifaka. bese izinto kanjani. Hayi wonke manje awucishe lapho. So, wena udle airtime yami wena mfethu. Shuthi mina i-network la wona usuyifaka, i-airtime yami usuyidlile nto. But sengizangafonana nje ithi 9 ne message manje siphelile. Baba kulungile makwintando yakho okwenzeke empilweni zethu.